Okay. Bafethu ade sengifonela lo mkhulu la. Sengibona ama miss call awu2. Awuthi ngimfonele nje fast. Ngimfonele. Simuza ukuthi uthini. Fike wabhamba. Mkhulu, ngibona ama miss call la Ncesa, ade bengisaphumile. Uthi ngizokufonela manje. Angesi? Ngizokufonela manje. Awubungakayikhephi? No, ngila ayikho. Hayi mana kanjani mkhulu? Ngiphuma khona akunalutho. Then ngiyakufonela ngithola ubambikho. Bengisaphumile mana. Iyiphi engekho? Anguzwa? Iyiphi engayingaphumi manje? Yonke ayiphumi le into uthi uyifakile 500. Ithi le voucher icancel. How? Yeah. Lenenye ithini? Shoprite but ayikho la ku-60. Hayi ngisacela uthathe inakhuzane la sibheke emkhulu manje. Ungibizele lezi inamba lezi kuqala. Ungibizele sibone ukuthi sibhede kuphi. Ngoba nami Into simple bekumele maybe uyikhiphe uyifake ekhadini kuzoba simple. yazi kuba ushilo. Wena anguzwa? Ngithi kuba ungitshelile awungibizela mkhulu lezi inamba kuqala. Ngithi ngisacela ungibizela lezi inamba. Uyangizwa mkhulu? Mzani manje lesihlama lo. Sayikho. Khehla lami. Ngithi mina ngisacela ungibizela lezi namba sibone ukuthi zibhede kuphi. Okay, athi check here. Ngibhekela la. Okay, it's M24 ne? Yebo mkhulu, M24 yeah. 092 092 yes. 199 199 41 00 21 Hayi 21 31 31 na. Angithi uyabona ukuthi wena obhedile. No, but inkinga naleyo ayikho le. Hayi. Cancel. Ikhansele kanjani? Hayi mhlawumbe isystem idown ke. Awuphinde uyibize lezi namba futhi mkhulu. Which? Lezi ezase Shoprite. The Shoprite 24. Yeah. 09 21 99 410 Yes. 021 Hayi 031 031 Yes Shuthu wena obhedile la ekugcineni 0 ifika ithi 0031 Okay. Mana awungibhekela lezo yishoyo lezi ezase Spa. Yeah. Mhlawumbe ukhona urong okhona la. Okay, it's in 963. Mana ke ngicheck la qala. Awungibambela nje kancane lapho khehla la. Check la ngifuna ukubona ukuthi ante kwenzakaleni. Bambela nje kanjani. Liphonjele nakuzana. Ya, ongibizela 963 703 5669 Bani 4669 angithi 4669 Anguzwa
4669. Hayi shuthi hayi ngeke mkhulu, hayi ngeke. Hello. Hayi ngeke mkhulu, shuthi uweke lo vele ubhala into wrong. Yabo zithi 963 Yeah. 703 Yeah. 4669. Okay. But inkinga manje ithi ngayichecka le ithi cancel ayisho ukuthi maybe le number akusiyizo. Ithi cancel. Ithi cancel kanjani? Kusho ukuthi wena usendi imali aqeda wayicancel. Hayi lutho angiyikhanselanga mkhulu. Imali uma uyifakile phela ayikhanseleki ngaphandle kokuthi mhlawumbe kube umuntu akayikhephi. Iphini angithi uyakhumbula ukuthi ithini? Yeah, it's 9630 37 Yes. or la ku5 it's 4. Yes, u4. Yeah. 466. Yes. 4669, yeah. Amaphini vela amaphini ngaka right. Iphini yakho uthini? Bengithi 2211 angithi. Ngaki? 2211. Lenenye bengithi 2020. Ngibheke. 2021. Bengithi 2021. Okay. Le uthi le shota ithi le Shoprite. Bengithi 2021. Angithi? Hayi kulungile-ke mkhulu, awuhambe-ke bese ubuyela kumina ngoba nami khona bengisabhizi ngakho la. Okay le Shoprite uthi inkinga ila ku number ithi la Shoprite ithi la ekugcineni shoot la ku 0031 ithi 0031 ekugcineni, hayi 0021. Okay, athi ni check then ngizokuya ku. Okay ke kubuyele kumina ke mkhulu. Okay. Sure. Hey. Okay, bafethu. Ngiyabuya no part ba. Ngiyabuya no part 4. Yeah, ngiyabuya no part 4. Part ba yona lo. 1 2 ngiyabuya no part 4. Cela niqhubeke futhi nenze njalo. Follow and like hambe no subscribe nalapha ku YouTube channel. Lo ngizuna umgijima isemvuleni udiniwe la khona. Ngiyabonga bafethu. Nenze njalo.